So mama ngicela ukubuza something. Umntana kushona na how many years? Ube neminyaka ewu-20. Bathi mama like bambulalela ini? Kahle kahle babe sendaweni yokuphuza njengabantwana endaweni yaseBergville. Wabaleka umgulukudu wezendaweni yaseKwandongazi yaDuma eGoli. Hey, Muthibey. Yay, uzolimaza. Muthibey. Ngiyamfaka. Athi ubale kuya kuphi? Ozala, ubale kuya. Ubaleke. No, maso solvela yena. Uyake. Kubaleka Ngobela njengamanje. Umuntu omdala umbona ulinda ahlala la eJartini lapho. Ubulala umntana kaMama ubalekile le KZN. ubuye Giyani or ubuye KZN ngoba ngizama ukuva ilanguage yakho ngiunderstand. Buye Giyani. Wena ubuye Giyani. Maka eKZN ufike kanjani so uyobulala abantu eKZN? Sorry, usikake phaphe. Hambani like Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got to have today, and that's exactly all about Joseph Basketball Stories. For those who don't know me, I am Lady Blue, and for those already know me, thanks for always tuning in, without forgetting to email us on Joseph Basketball today. So guys, today re na le mami mona, e re fela hantle ke mo botso a re jotse lebitso la rona le go wa re ngolletse. Motho moholo. Bengisacela nje utshela ama viewers of Joseph Basketball ukuthi igama lakho bani nokuthi wawusibhalela. Igama lami ngumam Zondi ngihlala eBergville. Ongizokusho namhlanje ukuthi ngibhalele ku Joseph Basketball mayilana nomntanami owagwazwa endaweni yaseBergville. Wabaleka umgulukudu wezendaweni yaseKwandongazi yaDuma eGoli. Yebo. Manje ke ngikhathazekile meningangitholisa yena. Ngiyanithembisa nami ngifuna ukuxola emoyeni ngomntanami ukuze ngizokhona konke nje enizongisiza ngako. Ngiyobonga Inkosi yonibusisa. Ngicela nje ukuthi nilule isandla kimi. So mama ngicela ukubuza something. Umntana kushona na how many years? Ube neminyaka ewu-20. Bathi mama like bambulalela ini? Kahle kahle babe sendaweni yokuphuza njengabantwana. Abantwana ngeke kubagade. Bayahlanganyela nabangani ungazi kanti bazogcina segwazeka umntana wami uSipho. So bamogwazitha atawuwe nebatawuwe. Angizwa Athekiwe umntana wakho noma bekulwiwa. ngathi bekuliwa khona lapha etshwale nanginalo ulwazi oluphelele nami ngizosebengibiza njengomama bethi angizobona umntanami. So muthomolo libitso longwana ha unele mama. BekuSipho Khanyeza. Okay. Yebo. Nelisipho Khanyeza. Yebo Sipho. Okay. So muthomolo ha o hlophe gona se ka no go jwetsa re mshimano lo bolile ngwana ha o ke mang re make sure re ga o tholla. So okwa manje siyasuka lana so hamba no Lovers no Mr Jones siyokubonisa ukuthi lo muntu lo bulala ingane yakho asikisi muthomolo. No, sorry. Asikisi mama. Ngajabula kakhulu meninganginika usizo lwenu. Ngabonga Inkosi inibusise. Singaya ma. Yeah, Mr Jones Lovers, can we please move honestly? Mara siyacela uqine cause lana mfana kuzoba nzima. Muthomolo asikisi. Kunzima ngoba mekumntanami ngowokuqala wokugcina ngazi ngenze njani. Akekho omunye. Yebo ma. Mama asikisi muthomolo. Sokunzima nokuthi manje masimbuze eminye imibuzo yangithola mfana. Cause ngoba uyasho ukuthi lento yenzeka emakhaya bengifuna ukwazi ukuthi umthetho wona wenze njani ukuthi like uyabona kuthathe 3 years yonke Umuntu angaboshwa. umuntu ebulele umuntu mara akaboshwa mfana into ezikanjalo zibhlungu uyangithola. Ene manje umama ukuthi seke yakhala manje. Kodwa ke ngoba imigulukuthi iyakwazi ukuthi ibaleke ibuye izozifihla lekho ngiyacela mawehlisa umoya. Hey guys, a ke re la bona ne ke la ka tswa nka botsa mama di questions tse ngata jwale o se alla ene ke a tshepa gore la understand phela pain ya motho mme bohloko le ha ise ya motho mme pain ya motswadi bohloko nahana o hlokafaletswe ke ngwana motho buleile ngwana o ntse a phela yena a phela free wa tseba re bohloko ha ka kang tho motho molo mdimo o fe matla o tie mo pelong a skis wait Lo mfana ngoba ngike ngambona the time siyomchecka lapha unjani lo mgulukuthu ngumfana nyana nje osesemusha ngiyabuza ukuthi why abantu intsha izenzela kanje future yabo. Cabanga manje uma sekalahlekelwe ingane just because of umuntu why ke ungamenaphi for ama action wakho why ngoba sowenza iphutha nidakiwe wagwaza umngane wakho why ke ish hey kunzima muthomolo asikisi kumkani usotla re bontsha le wena ne o re kena kae ngicela mfana masifika lapha ehlisa umoya sokwazi ukuthi because manje makuthi akaphathekanga kakuhle sizoyenza yeah inhliziyo ngaba yana pelo wait mara mama asikisi man eish
Ngiyacela kodwa wehlisa umoya ngiyacela. Zama abantu bami noma kunzima. Hayi ke seba Mothomolo a re kene. Askisi mama. Siyaxolisa ma ngicela wehlisa umoya sizokwazi ukuthi asiqale Mothomolo a re tse so ya kopa re noke. inkinga ngizengabusho mfana ukuthi uhlala lana or uhlala ngakuphi mara ijarati bangitshelile ukuthi yileli because mangifika ngimela ekoneni yekaphuma. Askisi Mothomolo a re na le metsi batho. Eish mami. Maisisi le kae? Re teng Mothomolo ka re thusa hlene re kopa o thola re kopa botsa abuti Linda o dula mo. Uhlala la ungale emkhukhwini. Usemkhukhwini? Yebo. Size kuye umuntu omdala. Wena ka bele go mang mama? So wena Mothomolo ka bo mang? Mina ngumastendo la ekhaya ngihlala la kwami la usanda kufika uLinda. Unganisiza ngana amakhamera lawa nabantu abangaka kwenzakalani? Siyaxolisa umuntu omdala zelanga ukuzokulwisa okazelanga ukuzodelela ejaridini lakho Nkosi yami. Bese sifuna ukubona uLinda umuntu omdala siyacela. Hayi ungale. Ungahambe uyomchecka ngakhona. Siyabonga mama. Hayi siyabonga. Aretsa mkalebuwa Mothomolo. Aretsa mae. Ayibo. Hey, Muchibe. Yay, uzolimaza. Muchibe Mr. Jones. Muchibe. Justice. Yimama yehlisa umoya. Angekwazi ukwehlisa umoya ngomntana ngimzala. Angekwazi. Uyakuphi? Baleka noza lawe. Athi ubale kuya kuphi? Oza la, ubale kuya. Ubeleke. Yehlisa umoya maso sorry vela yena. Uyaka. Kubaleka Kungani ubulala mntana ngenzeni kuwe kungani? Kungani? Uyamazi. Ubale. Uyamazi. Umazi kanjani? Ukuthi wena ubulale yakhe. Mama kopa uthuse moya. Khitlo sinojwetsa Mothomolo ka tlo lwanza. Maka lo mfana lo uLinda umuntu omdala uhlala nje nomgulunguthu la ejaridini yakho. Ungakuphi ngobela njengamanje. Umuntu omdala umbona uLinda ahlala la ejaridini lakho. Ubulala umntana kamama ubalekile le KZN. Ubulala mina mzina Kahle umuntu omdala. Ubuya Giyani or ubuya KZN ngoba ngizama ukuva ilanguage yakho ngiunderstand. Buye Giyani. Wena ubuye Giyani. Maka KZN ufike kanjani so uyobulala abantu eKZN? Hayi nibulala bona. Uhambe hlala lo. Uthi wena uhamba ubulala abantu. Kisi mama, asikhisi. Manje sombulele wayubaleka kuleyo ndawo. Eish, angemelanga ukuthi izoyenzeke le ndawo. Lovers, hayiyo daba ya this guy. Ha re monkeng mfana alokwalla nje di selling ayiswe emaponiseng ngobani ubuletse ungwana mama. Ubuletse ungwana mama na iyo tshoso. Mothomolo mamela. Umuntu omdala. Mina ngiyabonga ukuthi wena boleku ungazi ukuthi uhlala nomgulukuthi ukuthi umgulukuthi. Ubulala umntana kamama Mothomolo abuto. Ubalekele la. Angeke ngihlala nomgulukuthi achaze kwenzakalani lo ngeke. Wena legoli wabuya kanjani? Ngifike last month la. Ufike nini? Wena una 3 years ula egoli. Hayi, ngifike last month. Uqokelani umama komntana? Uzokuqamba manga ngomntanami. Umbulaleleni ngoyena yedwa. Ubengumngane wakho ne? Yebo. Emakhaya. Emakhaya, yebo. Naphuza. Beniphuza nonke ngithi. Siyasiphuza sonke si. Nakwenza kalani ngumntana kamama? Umbulaleleni. Uchaza So why ungazihambanga waya kumama yabatshela ukuthi wena kuzubulala ingane yabo yenze njani? Mothomolo askisi Mothomolo. Askisi. Kopa mama ungashonga ukuthi ubulala umntana kama wena wabaleka waza la egoli. Mina angibulalanga umuntu. Wenzeni? Udlalisa ube uzidefenda yiloko. umntanami ngimncwabile. Usakhuluma manga. Ungakhuluma manga. Ukhuluma naye wena. Bayathi ukhuluma naye beniphuza nonke. Nalwa wamgwaza wena wabaleka Hayi, ayisiyo. Uyapi? Mothomolo uyakuphi? Mama, eish. Mama ngifuna ihambi lamasaka akhe uzowafica lapha ngaphandle kwesango. Uyabafika epolice station la. Uyabafika eselini. Njani? Ma ngicela wehlisa umoya. Wehlisa umoya. My brother wait. Uyenzeni wena kanti umenzeni umntana kamama? Wawubaleka. Wayimasivela ubaleka. Uyabona ukuthi umgulukuthi wena. Mama, eish. Uyabona ukuthi wena umgulukuthi. Hayi. Wena uyitsotsi wena. Utsotsi nice. Hayi sitsotsi. Ufuna ukuhamba ne? Uyahamba lo ngeke ngihlala nombulala imina la ekhaya. Uzongibulala kwanami qobo ngithathe lo muzi wami. Kumkani lo sihamba naye. Uthi uyatsho vele ufuna ukuhamba. Sorry. Uhamba uyethe. Cela ukuhamba. Sorry usike kuphaphela. Hambani la ekhaya. Impahla zakhe lo sobuya sizozithatha thina.
hamba. Mama, kungcono ngoba sikuncedile sisho. Bozohlala nomgulukuthi la ejaridini lakho. Ngibulala lodwa umuzi wami. Mama skisi. Hayi akunaskisi umgulukuthi wena mani. Uthothile so. Hawu. Eyasimbambe. Kumkani ichinje yasiyenza. Lonje uye emasalini nice. Askisi. Hey wait guys. Ke a tshepa gore la bona go itse keng ho etsala eng re tsamayang le abuti o boleile ngwana mama ga monka le mama ka gore la mbona go feletswe ke moya e re fela re lo mkena nkolo e re nka buto le nje ke a le rata guys. I'll see you in the next episode. Ga tsamaye mama ke bale mama ngicela ukwenza so ngifuna usile lo mfana ni askisi wena usile man lava so motshwareng usile mamela sokulaita mayichomi sokulaita mamela askisi mama asambe sihamba naye lo usile wena uthanda ubukulukuthi umenzani asambe wena ungafuni uxolo kimi